amalungiselelo aku-advanced stage okwamanje, wonke umuntu akaphelele, uZulu akaphelele, umthwakazi wonke akaphelele, awukhethelekile ukuthi awusile ibandla, awusiyimember ye-MRP, kudingakala umthwakazi wonke uhlangane khona ePitoli siyobonakalisa kumazwe omhlaba ukuthi sicindezele kulelazwe. Asifuneka, sinawo ama-rights, akukho onokukodwa okusibonakalisa ukuthi siyamukelekile kulelazwe. So siyacela ukuthi wonke umthwakazi kusasa ngoLwesine mhla ka-8 kuMbimbitho sonke asipheleleni ePitoli e-embassy siyobeka zonke izikhalazo zethu, umhlaba wonke ubona ukuthi kahle kahle basiphethe kuphi singumthwakazi. Kuzonceda yini lokho? Okubalulekile ukuthi abantu bazi, eziningi kakhulu indlela zokuthi abantu bayikhulule. Uzonanzelela babadube ukuthi kwaBulawayo ngesilungu bathi we are being shielded. Uzonanzelela ukuthi ama-embassy ikhona imizamo esizanyiwe, sike sabona umsebeli ezama ukuthi kona kufakwa ama-embassy ngoba yonke into eyenzakala koBulawayo bayabulawa abantu. Sinomfana owabulawa ngamasosha laphana akaphumi kumabonakude, amantombazane eCountry Park nawo awazange aphume kumabonakude. Kahle kahle we are being shielded thina abantu bakomthwakazi. Ziningi kakhulu izinto ezenzakala komthwakazi okugoqela kona lokho okuqeda kwenzeka manje ade bezama ukuthumba umongameli. Sizwe iyo imedia laphana ubaba uEzra Shisa Sibanda eyikhava kakhulukazi ememezela ukuthi nansi isehlakalo, namanje sikuleso simo njengamanje esokuthi bekunemizamo yokuthi kuthunjwe umongameli we-MRP uMqondisi Moyo. So yilokho kakhulu. Qhubeka. Yilokho esikhala ngakho kakhulu ukuthi umthwakazi has been shielded for a long time, 40 years, until today. Umthwakazi yonke into eyenzakala, abantu bayabulawa, abantu bayathunjwa, umhlaba awuboni. Kungani vele umthwakazi kuze kufike lesi sikhathi sanamhlanje ulokhu shielded? Amaphoyisa yenza umathanda, amasosha yenza umathanda, abantu bezanu benza umathanda, bathumba abantu ebusuku belele, umhlaba wazi. Yini lena kakhulu esivunyelwenwe ngumhlaba ngomthwakazi njengoba usensitha kanje? Ingeke into eyodwa eyenzakala komthwakazi engabonakala. Sesithethe asiphakameni singumthwakazi sibonakalise umhlaba, ngoba nanku la ePitoli eSouth Africa singakwazi ukuthi mhlambe sizwakalise ukukhala kwethu kakhulu kumabonakude, umhlaba ukwazi ukubona ukuthi isizwe sikamthwakazi nanku sisaphalele, sigcwele amazwe, sikhona la. Abanye abanawo ngisho amaphepha ukuthi bazazi ukuthi bangobani. eZimbabwe ababafuni, eSouth Africa nakhona abanawo amalungelo amaphepha omazisi. Kanti thina singobani? Ngaphandle lokuthi kusukume thina abantu bakomthwakazi sizibonakalise ukuthi hayi nanku sikhona, asicashanga. eZimbabwe they don't recognize us. Sinalo izwe elaziwayo umthwakazi okungowethu. Sesicela ukuthi siyikhulule thina singumthwakazi.